hlanganisa uMkhize, uMabizela noFakude siphuthumeni la eDemocratic Republic of Congo. Kukhona nje bafana baseRwanda nabo base-DRC ekumele nje sixoxisane nabo kancane. Ngathi banenkulumo ngoba umongameli waseRwanda ngathi vele senovele wathi fusek. Manje bengicabanga nje ukuthi siyisizwe sakaZulu sihlanganeni njengamabutho bese ke siyoxoxisana nabo bafana. Angizwanga. Ngathi sekukhona bakithi bangapha eSouth Africa amasosha aRamaphosa babulala abawu-13. Manje ngithi mina asingenelele sinje angeke sisenze okuningi nasifika sawufika nje sixoxisane nabo nje bafana. Nalaba seRwanda le uPaul Kagame ngathi utshela uRamaphosa ukuthi hayi fusek ungabe kaliwa akuliwe manje ngifuna ukuthi ayiphinde lento bese thina sifikile lapha. Hlanganisa lawo madoda ke nami lana ngiyalungisa kudala ngagcina ke empini isikhali sami zonke ikhali zami zine dust. Alright sawuhlanganele estobhini ke asihambe ngeke sifike ngeindizamshini no mele sifike sihamba ngamahashi.